Bayozisola, bayozisola abangakholwayo. Abantu bakaNowa bazisola uma kufika uzamcolo. Abantu bakaHude bazisola, the people of Ade. Abantu bakaSalih bazisola, the people of Thamude. Abantu bakaShuaib bazisola, the people of Madian. Abantu bakaMoses bazisola, the people of Egypt. Bazisola, bayozisola abangakholwayo. AmaFilisti azisola ngesikhathi sikaDavide. AmaFilisti azisola ngesikhathi sikaSamuweli. AmaFilisti azisola ngesikhathi sikaSamsoni. Bayozisola, bayozisola abangakholwayo. Abakhonza ulihanyane bayozisola, bayazisola emathuneni lapho bekhona. Abakhonza uShembe bayazisola, bayozisola, basazisola emathuneni lapho abakhona. Abakhonza umndise bayozisola, bayazisola emathuneni lapho abakhona. Abakhonza amadlozi bayozisola, bayazisola emathuneni lapho abakhona. Abakhonza izinyoka, izindlondlo bayozisola, bayazisola, bayazisola lapho abakhona. Abakhonza izithombe bayozisola, bayazisola lapho abakhona. Bazisola, bayozisola abangakholwayo. Isho incwadi eyingcwele, Exodus 20 ivesi u3, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba, ungazikhothameli, ungazikhonzi. Bayozisola, bayozisola, bayozisola. Isaiah 44 ivesi u6, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bayozisola, bazisola, bazisola lapho bekhona emathuneni lapho ekhona. Marko 12 verse 29, yizwa Israyeli, inkosi yethu uNkulunkulu yinye. Bayozisola, bayazisola lapho bekhona. Nalabo abafile bekuKristu babhubhile. AbaseKorinte bokuqala isahluko u15 ivesi u15 wehle naye uze uyofika ku24. Bazisola, bayozisola nalabo abafile bekuKristu babhubhile. Niyozisola uma ningalaleli. Abantu abangalaleli, abantu abangezwa umlayezo uma ngabe siwuthumela kubo bayozisola. Nalabo asebalala emathuneni bayozisola. Nalabo abalala besemathuneni bayozisola. Uma ungangikholwa, vula incwadi kaLuka 16 verse 19 wehle nayo uzwe ukuthi zikhiphani ngomuntu ongalaleli uma ephila emhlabeni. Bayozisola, niyozisola, siyozisola ngokungalaleli amazwi kaNkulunkulu. Ubusisiwe othemba lakhe linguJehova, uqalekisiwe umuntu othemba kumuntu. Umuntu othemba lakhe linguJehova uyakufana nesihlahla somnyezane esadalwa samila eduze komfula, omaqabunga aso ahlala eluhlaza ubusika nehlobo. Niyozisola, bayozisola, bazisola, bayohlala bezisola. Abangakholwayo bayozisola, bayozisola. Abangakholwayo bayozisola. Nina nonke ningusawoti wezwe. Uma usawoti edumele, woyiswa ngani na? Akasasizi lutho, ukulahlwa ngaphandle, anyathelwe ngabantu ngezinyawo. Mina ngingumvini, ubaba ongumlimi. Uma amagatsha engasatheli, ayanqunywa aphoswe emlilweni ongunaphakade, ashe ingunaphakade, ngoba umsebenzi wawo awusasizi lutho. Akubona bonke abathi Nkosi, Nkosi kimi abayobona umbuso wezulu, kodwa yilabo abenza intando yongithumileyo. Bayozisola, bayozisola abangakhulwayo. Sonke sivumelana ngento eyodwa, singaphikisana sigcine lapho sithanda khona, kodwa ekugcineni kuyeza ukufa, ekugcineni kuyeza ukufa. Abangalalelanga bayozisola, abangalalelanga bayozisola. Sonke sivumelana ngento eyodwa, siyaya ethuneni. Uthi umdali uma ufunda incwadi ekaLuka, uthi umdali ziyakhala emathuneni, kodwa thina usifihlele ukuthi singezwa uma ngabe bekhala abasemathuneni. Kuzwa yonke inhlobo yesilwane sakhe esidalile ngaphandle kwami nawe, ngoba uma singezwa angeke sibangcwabe abakithi abashiyayo emhlabeni. Bayozisola, bayozisola abangakholwayo. Niyozisola, bayozisola, siyozisola uma singalaleli amazwi kaMdali, uma singalandeli intando kaMdali, uma singenzi lokhu okufunwa nguMdali, umenzi wezinto zonke. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo, ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Kubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova na? Kubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni nongafungi ngenkohliso. Bayozisola, bayozisola abangakhulwa, bayozisola, bayozisola abangakhulwayo. Qhubekani ningithuke, okusalayo nizwile, okusalayo niyezwa. Qhubekani ningithuke, ningithukele ukuthi nginitshela amaqiniso. Vele uma ningakholwa niyozisola. Bonke abantu abanabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdala wey'nsuku, ngaphandle kamenzi wabo, ngaphandle kamvela kuqala, ngaphandle kukamenzi wey'nto zonke, bayozisola ngomhla wokuphela, bayozisola ngomhla wokuphela, bayozisola mhla ngomhla wokuphela. Yanithanda yazi, nginithanda hure, ngiyazi nizongithuka ningitshele where to get off, kodwa okusalayo kona qiniso nilizwile. Ingakho-ke mina ngiyimuslim namhlanje, ngoba angifuni ukuzisola ngomhla wokuphela, ngoba mangilifunda lonke iBhayibheli lingitshela ukuthi mina angibe yimuslim. Uma ufuna ukwazi ukuthi kuphi, ungibuze, ngizokutshela, ngizokunika amavesi ngoba ngilifundile. Lingitshela ukuthi mina ngibe yimuslim, yingakho ngiyimuslim namhlanje, ngoba angifuni ukuzisola. Ngiyaphinda futhi, uma ungalaleli uyozisola ngomhla wokuphela. Luka 16 verse 19, wehle nayo uzwe kwenzakalani ethuneni ngabantu abangalaleli. Mina-ke yingakho ngiyimuslim, ngoba angifuni ukuzisola. Ngeza ngize emhlabeni ngingenalutho, ngiyobuyela futhi la engaqhamuka khona emhlabathini ngingenalutho. Yingakho ungibona ngimsulwa nginje, anginasiphandle esandleni, anginantambo elokuza nokhalweni lami, anginancwebe engiyifakile, hhayi anginasigcabo, anginalutho nje emzimbeni. Ngiyimi nje, ngafika nginje ngesudi yami yesele, ngizohamba futhi ngayo isudi yami yesele, ngiyigqokele nje ingubo yami emhlophe. Noma ngigqoka amanikiniki, ikhona ingubo emhlophe qwa, ngizoyimbatha icolekile, sengiqedile ibanga lami. Uma ungalaleli, ungawuzwa lo mlayezo, uyozisola, nabanye bayazisola, nabanye bayazisola abangenzanga kahle, ababa nabanye onkulunkulu, ekhona umenzi wabo, ekhona umdali wabo, bazi bayazisola emathuneni lapho bekhona. Nawe uma ungaphenduki ushintshe, ukhonze umdali wakho, umkhonze yena yedwa, ungamxubi nezidalwa zakhe, uyozisola, uyongikhumbula ngomhla wokuphela, uyongikhumbula mhla uficwa ukufa. Bayozisola, bayozisola abangalalelanga.